Siyabingelela sizwe sonke sakithi umhlaba wonke jikelele iSouth Africa yonkana sizwe sonke sakithi kuphi nakuphi umuntu la ekhona khona noma ngabe kuphi phesheya kwelwandle kuphi nakuphi la ukhona siyakubingelela namhlanje uyabingelela ke namhlanje uDr Sibhikile uyishintshanezo ngengqulesha amaphiko phezulu kwemizi yamadoda abathwamba bangamthanda bezizwe sanibona nonke cha ke namhlanje sibingelela abantu nje sikhona la kwaMhlaba uyalingana sikhona la esisebenzela khona lapha esikhona khona njengoba sikule video cha ke namhlanje abantu ke bayasho ukuthi kade bagcinile ukusibona sivela kule channel ibhizi ke yenza lokho isikhathi esiningi ukuthi siyesithatha isikhathi ukuthi sivele namuhla ke njengoba ngihlezi ngisho kubantu ukuthi isikhathi esiningi mangabe sivela kule channel isuke abantu sebekhulumile sesibazwile abantu ukuthi bayakhuluma babuza imibuzo abafisa ukuyibuza ngezinto esuke bangaziqondi kahle siyasho ukuthi thina ke singo Dr Sibhikile asinawo umona siyabachazela abantu leyo nto esuke bafisa ukuyazi asikhulume ke futhi ngenganekwane kule channel asikhulume nangezinto esizosixoxelwa zona esuke singazazi kepha sikhuluma ngezinto esuke siqonda esuke kuyizinto esuke sibhizi ngazo umuntu ke mabuza into enjenganaleyo sekungayona inkinga leyo ukuthi simchazele namhla abantu bangibuzile kakhulu bakhala abantu bayakhalaza bathi abantu izinto zabo zivalekile bathi inhlanhla zabo zivalekile yebo ke ikhona into enjalo ekhona la phansi komthunzi welanga esiphila kuwona ukhona umuntu othola ukuthi impilo yakhe iqale kahle ngokuhamba kwesikhathi bese izinto ziyajika bese sibheka engxenye la angazikhona athi umuntu bengiphila kahle kodwa namhlanje angisaphili kahle kuyenzeka kakhulu ke lokho kwenziwa izinto eziningi ezahlukahlukene kuyenzeka kwesinye isikhathi kwenzeke lokho uthola ukuthi umuntu kwenzeka lokho ngenxa yokuthi usethakathiwe kuyenzeka kwenzeke lokho empilweni yakhe ngenxa yokuthi kukhona izinto esuke ziphambene emsamo wakhe ngoba wonke umuntu mayiphila phansi komthunzi welanga uphila ngaphansi komsamo uthola ukuthi umuntu noma ngabe kuthiwa benamamiliyoni benezinto zonke bese iphela zonke omunye nje selokho wazala uthi omunye ngifundile nginamajazi kepha ngaze ngasebenza isuke lo muntu lenhlanhla yakhe ivalekile sidalo kodwa ayimani ivaleke kungekho izathu into ebaluleke kakhulu into engiyikhuthaza abantu ukuhlola ukuthi umuntu kumele ahlole athole ukuthi izinto zakhe zime kanjani makuthiwa unenhlupheko esuke nayo akathole ukuthi leyo nhlupheko idalwa yini qala ukuze ezokwazi ukuthi bese ayibona indlela yokuthi usizakala kanjani ukuhlola ke khona okwenza umuntu ukuthi aphile khona ukuphilisa umuntu ukuhlola khona okwenza umuntu ukuthi ephile ngoba inkinga yakho phela ukubonakele kuyokuthiwa ukubonakele suke sekunqotshiwe la ekhaya kaDr Sibhikile ke siyahlola bayazi abantu abaningi la kaDr Sibhikile ukuthi siyahlola siyakhona ukuhlola lo muntu esesigodlweni la ekhaya kaDr Sibhikile siyakhona ukuhlola lo muntu ekude engeke esigodlweni elapho la ekhona khona yize kungafani ke ukuhlolela umuntu esuke esesigodlweni nomuntu esuke ekude ngoba mangabe sihlola sisebenzisa inetwork yethu esuke sisebenzisa yona okuyona lesihlola ngayo umuntu le network ke mangabe ukude nayidonsa kodwa akufani noma usuku useduzana yilokho nje okubaleka kakhulu bese abantu bayathola ukuthi bangaphila kanjani bangaphuma kanjani ezinkingeni abakuzo ngoba abantu bahluphekile sikhona ke silana nje kaMhlaba uyalingana la esikhona khona kusukela siloko sihlalele khona ukuthi sisiza abantu baphume ezinkingeni esuke bekuzo abantu ke bayazi ukuthi isikhathi esiningi la ekhaya kaDr Sibhikile umsebenzi oyiwona esibhizi ngawo kakhulu sinomsebenzi la ekhaya esiwenzayo ukuthi siphakamise abantu siphumelelise abantu esuke behluphekile nesuke bakhathazekile esuke baneyinkinga umsebenzi wethu uxazulula into kuyona nesinayo
ukuthi sixazulule khona izinto ke sixazulula spiritual khona ezinye izinto esixazulula ngokwamakhambi njengoba nibona nje kunetsheke ngaphambi kwami khona ukuthi cost ukuthi singene la etshekeni ukuze umuntu ekwazi ukuthi esizakala khona ukuthi fisa silungise nezinye indlela ezihlukile ukuze umuntu ekwazi ukusizakala kwehlukahlukene ngokusizakala yilokho nje bafethu nodadewethu aziningi kakhulu indaba namhlanje uDr Spikile aza nazo abantu ke bafisa ukuxhumana noDr Spikile inamba zakhe zocingo zithi 071 106 9603 071 106 9603 ilapho uDr Spikile uyomthola khona baxole kakhulu abantu ke ngokuthi abanye bayakhala bathi uyafona ucingo longa-answer ngokusheshsha makuwafonela uDr Spikile lwangabanjwa ngaleso sikhathi suke busy ngaleso sikhathi ungadlulisa nje ama-hour noma amabili noma 1 hour noma 30 minutes noma bani uphinde ufone ngesinye isikhathi ngani ngoba mhlambe kuyenzeka ufone kanti sibhizi siyahlola akukhona ukuthi ngoba isuke sikuziba kodwa nje zonke izinsuku uDr Spikile uyatholakala ngaphandle kokuthi wena mawufona wangamthola uphinde ufone futhi ke naye uDr Spikile uhleze enayo airtime efonini yakhe ukuthi mangabe wona ufonela wangamthola ekwazi ukubuyela kuwe yilokho nje uningi kakhulu abantu abangakhohlwa ukusubscribe e-channel kaDr Spikile ukuze phela uDr Spikile mayeza nendaba bakwazi ukuyithola ishisa ziqale kubona yilokho nje awuningi kakhulu bye bye ngicela ningibambe evidweni elandelayo ngiyabonga